Lena ngidinga abantu esebekwesinye isigaba esebenemizi abaganele kuyona, abakhe kuyona. Bantu besifazane nina seningamakhosikazi, igwemeni leyo ukuthi nithi ngicela ukuthi ungakheli kwami emzini wami ngiphume la ngihambe. Uma ukuthi kunezimo engihambi kahle, mhlawumbe usufuna ukuphuma ekhaya, mhlawumbe izimo yayibona ngesithi phela abantu abahlali noma izimo engihambi kahle, kodwa leyo kuqhakambisa ukuthi uyongakheli kwami la engizoshaya khona isifuba ngithi kwami umuzi wami, isuke isiyisibopho kwelamathongo leyo nkulumo esikhulu esiyokwenza mhlawuphela ungafiki emndenini. Bantu besifazane, kunabantu besifazane abaningi namhlanje ababoshela ukuthi bakhuluma ilanguage ukuthi bethi ikwabo, ethi umuntu ikwami la washaya isifuba, athi la emzini wami ungakwenza ukuthi kodwa hayi la emzini wami. Baboshele lokho kukodwa nje kwelamathongo. Inqwaba kudivayidene ngale kwelamathongo. Kunababoshwa ababoshela ukuthi kunamakhehla aboshela ukuthi ebethakathe emndenini loya. Kunamanye aboshela ukuthi ubedla inkomo zabanewabo. Kunomunye oboshela ukuthi ubelana abafazi babanewabo emndenini, ubaqedile abafazi babanewabo. Bese kuba namacala amakhosikazi. So lento ethi kwami ngikhuluma ngezathu ezithile ejulile, ngeke ngize ngikuchaze konke la social media. Ngabe ngiyakuchaza ukuthi lento lenkulumo engikhuluma isukaphi. Baningi abantu ababoshiwe kwelamathongo, baboshe khona babesho ngesihle. Hawu mina ngcono senginekwami, bengasho kabi, baboshwa. Abayendawo kuthiwa nje bayishaya isifuba bathi kwabo akuwona umuzi wabo lo, umuzi wamakhehla. Ukumuzi babamkhulu yethini ekhaya ngishe khona. Uthi umncoma ngemfuyo noma yini, uthi uncoma into enhle la ekhaya uthi ihamba kahle. Uthi ayikhalela ikhala lesuwe ethi hawu akufani impela ekhala babamkhulu. Ekhala babamkhulu eseyikhehla naye. Ekukile naye ikhehla ethi ekhala babamkhulu. Ngoba kuwona umuzi wakhe. Ingakho ngisho kukhona abantu namhlanje abaningi abasajezisela ukuthi baxosha izingane zabo ikhulelwe. Icala lelo. Ngisuke ngiyikhulumele ilanga lento ukuxosha ingane ikhulelwe ukuthi kungabanga ziphi inkinga. Ngithi mina igwemeni lenkulumo yokuthi nishaya isifuba usufuna ukuphuma umuzi nomnyeni wakho, phuma babami, phuma babakhe uyokwakha umuzi wami lapho engizokwazi khona ukuthi ngiphefumule, ngeke ngidlala abantu bakuleli ekhaya. Siyazibona inkinga zemndeni. Kodwa uma sekumele niphume shona nje kahle kumyeni wakho, ngicela ukuthi ungathola elinye iqhiba elinye lisho ukuze kube ukuthi kube nokuthula, kube nepeace. Ngoba leyo ukuthi uyishaya isifuba ukuthi uyakwakho usunomuzi wakho, akekho umuntu ozokutshela khona ngekhaya lakho olakhelwe indoda yakho ngamandlalo, usuboshiwe kwelamathongo. Le nkulumo ngeniqwashisisa yona ngezathu. Kunabantu besifazane abaningi, abanye baboshele ngisho ngiyakutshela baboshela ukuthi bakusho hayi ngesihle bengenacala, kodwa kwathiwa usuboshiwe. Uthi uyafika usengena la mthamo wabanye. Yabona ngifuna ukunitshela mina ayikho into ethi umiyenza la emhlabeni ingabuyi ngaleyana. Leyo ukuthi kwakho ekhaya igwemeni kunabantu besifazane abaningi abasayiboshela. Angikhulumi amadoda ebethakathe emndenini eloya neyo mama bebeloya emndenini. Angikhulumi neyalabo abathatha izinkomo bazidla kungasizona ezabo. Angikhulumi ngeqhwaga bekwazi ukuthi ubaba omkhulu bani uyisiqhwaga. Ingakho namhla kunengane eziningi zithi ubaba walala wangavuka namhlanje siyambiza emphepheni kodwa akaphenduli. Ngeke azaphendule, uboshiwe kwelamathongo. Ingakho namhlanje sicela izinto kubantu zingabuyi back. Iningi labo bafana abantu abasebezivile, bafana abantu abasezondivatere, baboshiwe, bafana abantu abaseqala kabusha ngamacala abawenza. Abanye nje baboshela ukuthi idwaba bayigumula bengamakhosikazi ekhaya. Kodwa ke lento yedwaba vele intsha ayindala kakhulu. Kodwa khona abantu ababoshele lokho nje. Kwaba unkosikazi ohamba nqunu ekhaya. Akasangenanga ngale kwelamathongo. Ngisekutheni igama engizobhekisa lona ibhekeni leyo ukuthi nithi ikwami. Abantu abaningi basenkingeni ukuthi bathi ikwami la, baboshele lonto nje. Ngiyabonga ithuba.